amandla ngiyabonga Almighty God, I zulu eliphezulu planet heaven, abanye amazulu eduma phansi duma yaduma esizweni ngibonga isipho angipha sona somandla Almighty God, uNkulunkulu wase-Afrika uNkulunkulu wamakhosi akithohlanga ngiyakhuleka ngise-altar ongibeke kulona I'm greeting you. ngiqale ngibonge I'm thankful. ngibonga kubo bonke abantu bebekhona ekhaya kwaXaba I'm thankful to all the people that were there at home at Xaba State ngenkonzo with the service. ngibonge bonke abantu basendaweni yakithi I'm thankful for people there at my home abangisekile that supported me. ngibenge bonke futhi omakhelwane Again, even my neighbors as well, I'm thankful to. Ngiyabonga. I'm thankful. okhumalo lapha Kumalo, obaba Masuku Mr. Masu, obaba uSikhosana Mr. Skosana, obaba uMtshali Mr. Mchali. ngabala ngithini How can I count and say? baningi kakhulu There are many. ngeke ngiqede I won't finish you all. ngibonge nakuzo zonke izihlobo zami I'm thankful to all my relatives as well engibe nazo that I was with zizongeseka to support me. ezakwaXaba Of the Xabas, omamncane my aunties, ngibonge lapha I'm thankful umndeni wasekhaya komama to my family, home, Okhanyile, the Kanyile family. bebekhona. They were also there. ngiyabonga lapho I'm bomzala thanking you, my lapho cousins, kini nonke to you all. ngibonge nebandla lonke I'm thanking the church as well. amaqhawe onke All Amakawe. sibonile uNkulunkulu We've seen God enza imangaliso doing miracles. uNkulunkulu anibusise nonke May God bless you all. ebenikhona That those that were there, sibonile abantu bephila we've seen people survive. kuphuma imoya Spirits were leaving. bebusiswa abantu People were being blessed. ngiyanithanda kakhulu I love you a lot. uNkulunkulu anibusise May God bless you. mina ke ngumuntu okamoya I'm a spiritual person. ezinye izinto angizenzi nje Other things, I don't just do them. ziba nesifakazelo They have a testimony. uma ngizoba nenkonzo When I'm going to have a service, enkulu engiba nayo the big service that I may have, nginikezwa kumoya I'm given it in spirit. uma sila sisediphini Here, when we are here, we are there where we dip our spirits. sonke siyagezwa All of us are being cleansed imihla nemihla day and day. siyadipha njengenkomo We just dip ourselves like kuyenzeka cows. omunye agezwe Another one may bath, iphume imoya spirits come out ibuye futhi ibuye and come back again. kuyenzeka futhi isiqalekiso It may happen that a sin sikhishwe taken out, sihambe it goes, sibuye sibuye and then comes yingakho back again. uJesu ethi That's why Jesus says, idimoni malikhishwa kumuntu when a demon takes it out from a person, liyaphuma it goes out. liphume It goes out. lithole ukuthi indawo alitholi lokuhlala They don't find a place to stay. libuye libuye The demon comes back lapha kade likhona where it was. ebese kuba kubi kakhulu And then it becomes very Kunakuqala. dangerous than before kule udluleyo in that household. ngokunjalo ke As it is, nathi siyadipha even as we do, siyadipha we dip ourselves. Sediphini. We are in the deep. nasi isimemezelo Here's an announcement. ngifuna abantu la I want people. ngifuna abantu I want people. ngifuna abantu abahluphekile I want people who are suffering. ngoba le nkonzo engizoyenza Because the service I'm going to do, ifakazelwe ngomunye someone testified for obe it khona kwi one on one who was there at the kanti one-on-one. ikhona kimi It was there. ngiyomveza ngelinye ilanga I'll show it to you one day. ngizoba nenkonzo I'm going to have a service ngomhla ka1 and 2 on the 1st and 2nd zika November of November. izobe ikhona la enqabeni It's going to be here in ngithi Nqabeni. ungahlali I'm saying don't stay. mhla ka1 November The 1st of November, iyongena ngo7 ntambama it's going to start at 7 p.m. iziphume ngesonto
come out on Sunday, ngomhla ka-2 November. on the 2nd of November. Ngifuna all over yonke indawo. I want people all over. Abantu baphume zonke indawo. People must come out all over places. Ungahlali Don't stay. njengamanje into zakho zimnyama. Right now, your things are in darkness. Ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa kwemidliwa to take out the zombies nespoki and ghosts neziqalekiso. and sins. Kanti futhi ngifuna I want again wena onomuntu wakini the one with a family member owabulawa that was killed, after namfumbathisa isikhali and after you have given them a weapon, noma umuthi whether as an essence, ukuthi a herb, ayiselele. so that they revenge Umuntu themselves. onjalo niyambopha, A person like that, you tie them, akahlangani doesn't combine nezwe likamoya lamathonga. with the realms of the spirits. Akangeni umuntu ophethe isikhali A person with a weapon doesn't enter, noma ohambe namfumbathisa isikhali whether nomuthi the person you've given them a weapon ezweni lamathonga. in the heavens. Kungenzeka awazi May happen that you don't ukusuka know. kudala emandulo From back in the, esibongweni sakini from your family, kunomuntu there is someone owafumbathiswa. that was given a weapon. Awazi You don't into know. zakho ivalekile. Your things are closed. Ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa kwemidliwa. to take out the zombies. Mangikhuluma ngemidliwa, When I speak about ngikhuluma ngento zombies, ejulile. I speak about something Baningi deep. abantu abangayitholi That impumelelo. many people don't get Kanti success. kwavusa umuntu Someone was wakini resurrected ethuneni, from your family in the grave waphendulwa, and turned waba umdliwa. and became a Mayebuya la zombie. ekhaya, When you come here at home, uhlibhiza yonke into. comes back and destroys everything. Akushadi umuntu ekhaya, No one gets married. anakhi, You don't build. ngisho imoto ayingeni. There's no car that enters. Ngizoba nenkonzo I'm going to have a ngomhla service ka-1 on the 1st and 2 and the 2nd. izongena ntambama ngo-7. It's going to start at 7 o'clock p.m. Ngifuna ukuthi ungasali, Don't stay behind. zizokwenzeka izinto. Things are going to happen. Ngizobe ngifaka abantu echibini I'm futhi going to be putting people in the water ngibageza and cleansing them ubusuku bonke. the whole night. Ngicela ungiphathele izinto zokushintsha. May you please bring clothes to change. Ngithi mina I'm saying, ungaphuthelwa ile don't nkonzo. miss out with this service. Ungabe use-Cape Town, Whether you are in Cape Town, ungabe use-Mpumalanga, you are in Mpumalanga, ungabe use-Swaziland, you are in ungabe Swaziland, use-Eastern Cape. you are in Hey, Eastern Cape. ungahlali phansi. Don't stay there. Zizobe zenzeka. Things will be happening. Ngizokhipha umdliwa. I'm going to take out the Ngizoba zombies. nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa kwemdliwa to take out the zombies nesipoki. and ghosts. Ngifuna I want, khona umuntu wakini there's someone at your home, owathi mayishona as they died, namfumbathisa you made them carry namfaka ebhokisini endlini and put yakhe. them in the Lo muntu coffin. uboshiwe. That person is tied up. Ngithi mina I'm saying, ngizoyivula lento. I'm going to open that. uNkulunkulu usekhulumele nami God has spoken to me ukuthi yonke lento that all these things, mangisebenze. may I work on it. Ngizoba nechibi elizoba la. I'm going to have water that is going to be here. Ngizokugeza futhi. I'm going to cleanse you. Ngifuna ukuthi I want that, lento ekubambile this thing that is holding you, zonke iqalekiso futhi all the curses again. ngizoba futhi nenkonzo I'm going to have again a service yokukhishwa kweqalekiso. to take out curses. Unesiqalekiso You have a curse esikama wakho, of from your mother, esikakhokho wakho. or from your forefathers. Kunezinto There ezizimfihlo are some things that are secretive ezenzakala emndenini wakho that happened in your family. abafuni They ukuyihlambuluka. don't want to confess Yizo it. lezi ezinibambile. Those are the things that are holding you. Anisebenzi nje, You don't work. anitholi imali. You don't get one. Nibanjwe lezi You are iqalekiso held with these curses zabazali benu. of your parents. Baneyimfihlo. They've got secrets. Ngalolo suku That day, ngithi ungahlali don't stay. noma ngabe uke weza. Whether you came before, Kodwa ngalolo suku that on that ngomhla day, ka-1 on the and 1st 2 and 2nd, ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa to take out kwemidliwa of zombies neziqalekiso. and curses. Ngizoba nenkonzo I'm going to have a service yokukhishwa to take out kwezikhali
of zalaba weapons. bahamba emhlabeni Those who left on earth befumbathisiwe. holding those weapons. Ngicela wena ozoba I'm khona asking you, the one who's going to be iyongena there. ngo-7 It's going to ntambama start at 7 p.m. iziphume Sunday Come ntambama out Sunday late. ukusuka ngo-6 From 6 ntambama late. mawukhona ngicela When you are ungadli there, don't eat. ngicela ungadli May you please not eat. kodwa ngenxa yokuthi kukhona abantu abanezifo Because there are some people with sicknesses. ngicela udle I'm asking you to eat uwaphuze amaphilisi akho and take your kodwa wena tablets. okhonayo The one who can, ngicela ungadli may you please not eat ngayo le nkonzo with this service. wena ozobudlile The one who's going to have eaten, uNkulunkulu uyakubona God sees you. kodwa wena onamandla okungadli The one who's got power ngalo not to eat ka6 at 6 o'clock Saturday on Saturday. ungabusadla Don't start eating wena anymore. oze kule The nkonzo one who's going to ngoba be there, ngizobe ngithandazela I'll be praying for. ngizokhipha imidliwa I'm going to take out ngizolwa zombies. neziqalekiso I'm going to mawusakhona la if you are still here, ngizoyikhipha lento I'm going to take out this thing. awubheke khona umama Look, there's a woman obekhala that was crying wangapha ngasempangeni there in Pangeni. akazange aphela amandla She did not Izinto become ibetha. powerless. ubezobonga She was there to be thankful. umesidiso omusha She was thankful for a brand new Ilapha Mercedes ekhaya. there at home. zenzeka izinto Things happened. wafika emsamo She kwaqaba came to the altar Wazobonga. and to be thankful. iMercedes entsha A brand new Mercedes. zizokwenzeka nakuwe Even to you, things will happen. ngicela futhi ukuthi ungibhalele incwadi May you please write a letter. yonke into oyifunayo All the things that you uyibhale need, phansi write it down. uyifake encwadini Put it kwi-envelope in the envelope. uze nayo la And come zonke with it. izinto ofunayo All ukuthi the things azenzakale that you want them to uyibhale happen, phansi write them down ngalolo suku on that day. wena ozobe ukhona The one who's going to be ngicela there, ungiphathele may you please bring imbewu yakho yokuhlangabeza the seed to wonke bring lo msebenzi all the work. 150 rand 150 rand. ebese uphatha only ishumi And then you bring 1 rand coin. and then uphathe u50 rand wekhandlela And then you have 50 rand of a candle. 150 rand 150 ebese rand for uphatha seed. ishumi elimhlophe 1 rand seed. bese uphatha u50 rand wekhandlela And then you bring 50 rand ngizobe for candle. ngikufaka emanzini I'll be putting you in the water ngikuhlambulula and cleanse you. bantu baseDurban People of Durban, ngomhla ka8 November on the 8th of November, ngiza lapha eDurban I'm coming to one Durban. on one One-on-one consultation. ukusuka ngo9 ekseni From 9 ngizobe a.m., ngibeka abantu izandla I'll be putting hands on abaphuma people. abantu eDurban May people come out to ngizobe Durban. ngise-ofisini I'll be at the office likaMprofethi of the prophet. ngomhla ka8 On November the 8th of ngizobe November, ngilapho I'll be there. eMgeni Center Geni Center, eMgeni Road Geni Road, number 32 number 32. noma wena ungezile kuyi1 on Even if 1 you're not there for the uze one-on-ones, ngizokubeka you isandla must come so that I can put ngalolo hands suku mhla on, ka8 on the 8th. mhla ka8 On the 8th. 8 November 8th November. ngomhla ka7 On the 7th, soba nenkonzo enkulu we are going to have a big service yokubonga unyaka to be la thankful bantu for behamba bonke where beya people emakhaya go before they go home. inkonzo It's a service. yokugcina onyakeni It's the end of year esobe service siyenza that we're going to be doing yokukhushulwa to create kwesidalwa sakho of your creators nokukhanyiswa and to light up kwamakhandlela of candles. wena ozobe ukhona The one who's gonna ngomhla be there ka6 December On the 6th of December, 6 December 6th December, iyongena ubusuku bonke it's going to be all night prayer. wena ozobe ukhona The one who's going to be there, uzophatha imbewu yakho you're going to bring a seed ka200 rand of 200 ama5 rand, rand awu4 5 nedwangu rands, emhlophe and a white cloth. mhla kanti ke sobe sibusa We're going to be having a sobe great sibonga time. unyaka We'll be thankful kuyobe for the kufinya year. ngendololwane We'll be having khona a great la enqabeni Here in abaphuma abantu May people all come ngomhla out ka7 on the sika 7th December of December, eindaweni zonke all over places. kodwa ngomhla ka1 November On the 1st of November and 2 and 2nd, iyongena ngo7 ntambama it's going to start 7 p.m. inkonzo It's a service yokukhishwa to kwemidliwa take out the zombies neziqalekiso and curses. khona isipoki nje There is a ghost. esipokile lapha There's a ekhaya ghost that is esigijima ghosting, ekhaya that is running around. kwathathwa umuntu They were taking a person ongeyena owakini who's not from your wazofakwa family egcekeni and ekhaya put in your family's uyaxoka name. lo muntu The person is a ngizomshaya ngila I'm going to hit them when I'm here. ungakhohlwa ukuphatha Don't forget to izinto zokushintsha bring things to ngizobe change. ngifaka abantu emanzini I'll be putting people in the water ngibahlambulula and cleansing them. ubhale zonke izinto Write all the oyifunayo things that you need encwadini yakho on your letter. one on one One-on-ones, umprofeti uyamthola You'll find the njalo prophet on ngolesine Thursday njalo ngesonto and Sundays. 500 rand It's 500
100 rand umprofeti. to see the prophet. Inkonzo yomlotha The service of the ebebengekho ashes iyaqhubeka. is gonna carry Ukhona on. umlotha There is the uyawuthola ash. njengamanje. You find it right Ngiyabonga. now. I'm thankful. Ngiyanithanda I kakhulu. love you a lot. Wena ofuna ukubona umprofeti. The one wants to see Uma the prophet. uza la When you come sinayo here, transport. we have transport. Mawufika eGoli When you get to nanga Gauteng, amafoni. here are the phone Fona numbers. njengamanje. Phone right Mawufuna now. ulwazi lonke. When you want all the Ngiyabonga. details, I'm thankful. Inkosi nibusise nonke. May God bless you all Emakhaya at nikhona. home, at where you Ngiyabonga. are. Goodbye. Salahan. Ngicela uphakamisa isandla sakho. Go phamise matsoa ha. Mawuphakamisa isandla sakho. How phamisa letsola ha. Awusiphakamiseli mina. How se phamise tsenna. Usiphakamisela uJehova wakho O se phamisetsa Jehova wa hao. nezithunywa zakho. Le badimo ba hao. Abantu bakamoya Batho ba moya. abahamba nawe, Ba ba tsamayang le wena. abalala nawe Ba ba robalang le wena. einzulwini zobusuku Bosihong. lapho ulele O robetse. ungazi noma uzovuka yini. O sa tsebe hore o tlo tsoha na. Lapho ulele ebusuku Ha o robetse bosiu. kubuya yonke imicabango. Ho khutla hohle menahano. Ungakalali ungakafika ebuthongweni Ho so fihle borokong. kubuya yonke imicabango. Ho khutla tsohle tsa menahano. Iy'nkinga zakho ziyabuya ebusuku. Mathata a hao a letsatsi leo di bokgutla bosiu. Emashidini wakho mawulele ebusuku, Dishiteng tsa hao o robetse bosiu. embhedeni wakho, Betong wa hao. ingqondo yakho Kelello ya hao. ibuyisa yonke into. E kgutlisa tsohle dintho. Ibuyisa inhlupheko, E kgutlisa hlopheho. ibuyisa iy'nkinga zakho. E kgutlisa mathata a hao. Kunabantu abakhalayo ebusuku belele, Ho na le batho ba ballang ha ba robetse bosiu. imicamelo ibe manzi te, Mesamelo e be metsi. bekhaliswa ziy'nkinga. Ba llisa ke mathata. Kungekho muntu Ho sena motho. engekho umngani wakho, Ho sena chomi ya hao. kodwa ekulaleni kwakho Ho robaleng ha hao. lapho kufika ubuthongo, Ha o fihla boroko. la ulele ungazi noma uzovuka yini, O robetse o sa tsebe hore o tlo tsoha na. kodwa abantu bakamoya, Batho ba moya. iy'thunywa zakho Badimo ba hao. zifike kuwena, Ba fihle ho wena. zikurawunde, Ba o dikolohe. zifike emaphushini, Ba fihle ditorong. zikhulume kuwe. Ba bue ho wena. Ngicela uphakamise isandla sakho Kopa o phamise matsoho a ethi hao. Nkosi ngisize Modimo nthuse. ukuthi ungivusile Hore o ntsositse. namhlanje. Kajeko. Ngiphe ingqondo ephaphemeyo, Mfe kelello e phaphameng. ngiphe inhlakanipho Mphe bohlalifi. yasezulwini. Ba lehodimong. Mangenzi intando yami, Ha ke ska etsa thato ya. ingqondo yami Kelello ya. mayingacabangi E ska nahana. okuphambene nawe. Ho skopo sa kopaneng le wena. Zocela zonke ithunywa zakithi Ke tlo kopa bohle badimo ba heso. ezingilethe kule ndawo Ba ntlisitseng teng mona. ey'sezweni likamoya Ba leng lehodimong. mazibe nami namhlanje, Ha ba be le nna kajeko. mayiphakame. Ha ba phahamisa. Jehova Jehova. mnikazi wezinto zonke, Motho wa dintho tsohle. ngihawukele namhlanje, Ngihauhele. uzohawukele bonke abakithi O hauhele bohle ba heso. abahamba bexabene, Ba tsamaileng ba lwanne. abasey'godini zosizi, Ba le mekoting ya lefifi. ababoshiwe, Ba ba tshwerweng. abahamba bethakatha, Ba tsamaileng ba loya. ababelwa izimpi ngingakazalwa, Ba lwanneng dintwa ke so belehe. abahamba belimele, Ba tsamaileng ba lemetse. abadliwa ziyilwane emandulo, Ba joleng ke dipholofolo ababuka mehleng. nemfula, Ba tsamaileng le dinoka. abadliwa Ba amabhubesi, joleng ke ditau. abadliwa zimpisi. Ba joleng ke dintho. Namhlanje Kajeko. ngokuba khona kwami Ho ba teng ha. mabakhunjulwe, Ha ba hopo. nami Le ngikhunjulwe nna ke hopo. ezweni likamoya. Lehodimo. Zocela isibusiso Ke namhlanje, tlo kopa lehlono kajeko. bavuleka Ha o inhlanhla bulela lehlono. engazalwa E nayo, ke belehelwe lona. mzukwane ngiphume esibelethweni Motlhanketsa sikamama popelong ya nasokhalweni le konta. likababa. Ya nta. Makuvuka umuzi Ha wasekhaya, o tswa matsoho a hae. makuvuka umsamo Ha o tswa wasekhaya, altare ya hae.
mangalambi ke ska tshola ke tla mangasweli ke ska tlhoka ngivulele baba pulele ntate abathakathi bevalile baloyi ba kwetsi yonke imimoya yobumnyama yohle mimoya zonke yebetsi izimpi zohle dintsha ezilwa nempilo yami Sedilwana le nomndeni bophelo ba- wami le lapa la- nomsamo le wami altari yaka mazife namhlanje ha di shwe kajeno mabe khona ukukhanya ha o be teng o kgaba amaphupho wami ditoro tsa nenhlanhla yami lehlono la mayibuyiswe ha ikhutlise ezweni lobumnyama hodimo leleso nabantwana bami bana ba nomndeni wami lapa la ongasekho emhlabeni babasadi yo lefatsheng lophilayo le ba ba phelang abangekho kule ndawo ba seng teng mona. mabavulela ha ba iminyango bulele mabati ezweni lasemhlabeni lefatsheng la nasezweni lefatsheng le likamoya lehodimo abaseyigodini ba le zosizi mekoting ya lefifi ababoshiwe ba ba tshwerwe ezweni likamoya lehodimo mabakhululwe ha ba pholose mabakhululwe ha ba pholose mabakhululwe ha ba pholose ngempilo yami ka bophelo ba ngibusise baba hlonela fatshe ntate ngesibusiso ka lehlono esiphindaphindiwe ele menahane shayela ihlombe shapa matsoho la emhlabeni mo lefatsheng ukuze uphumelele hore o phomelle wohlonipha abanye abantu hlompha batho ba bang. uhloniphe umndeni wakho Hlompha lapa ungabi la. ibhokolo o ska ba wa sa utlwisising uma uhlonipha umuntu ha o hlompha motho uhlonipha uNkulunkulu hlompha ma modimo ungahloniphi umuntu Ha o hlompha motho. udelela o uNkulunkulu tella modimo ma ungahloniphi umndeni wakho ha o sa o hlompela ngoba bana. wena unemali hobane wena o na le ukwazi tjhelete ukuthenga o imbuzi tseba ho reka dipudi ukwazi ukuthenga isaka o lempuphu tseba ho reka kgetho sekumele abantu bakhothamele Batho wena tshwantse ba khunamele uthatha wena. yonke into ayithandayo ngwe le ngwe o e ratang izawuphela leyo nto e tlo yakho fela ntho ya hao izawuphela e tlo fela izawuphela e tlo fela olandela imigomo latella melao ngisho umthakathi le moloi mayilanda izinto ha o lata di ukuze isebenze hore di sebetse ulandela imigomo o latella melao utshela imigomo o jwetse wa melao ayilandele a isale morao nasezweni likamoya le lehodimo lele sikulo re re le mo ho lona awugcini ngokulalela tshwanetse o awugcini ha ngokuzwa o phele ka kodwa utlwa ulandela o imigomo latella melao kunzima ke ho boima ukulandela ho imigomo latella melao ngoba nenyama hobane le nama ifuna kwayo E batla ya sona. ineyinkanuko E na le dikgano. nenhliziyo yakho Le pelo ya hao. ifuna kwayo E batla ya yona. yesaya abantu abaningi batho ba bangata bengaphumeleli ba sa phomelle ngisho ikhona imsamo E teng ngata. zikhona iy'mbuzi Di teng dipudi. kodwa inhliziyo yakhe pelo ya hao ngaphakathi enhliziyweni ka mohare pelong ingaphili inhliziyo e sa phele pele into okumele iphile phakathi kwethu re tshwanetse phele uma sikhona kule ndawo ha re le teng noma mona ngagqoka isudu Ngapara noma suit. ngahamba ngemoto edulayo Ngapara- katsamaya ngiyipake la ngapara- ngaphandle Ka mo- ka noma ke ungathenga ipaka- inkomo enkulu egcekeni Wa reka likayise kgomo enkulu noma ungathenga kakhulu. imbuzi enkulu Wa reka pudi ufuna enkulu. ukubonakala O batla ho bonagala. kodwa into okumele iphile Se tshwanetse e phele emsamo wakini altaring ya heno inhliziyo yakho ke pelo ya hao phakathi emndenini ka mohare ma lapeng ufuna inhlanhla Ha batla lehlono ukuthi le- into zakho yilunge Hore ntho tsa hao di loke. ukuthi zizwakale Hore di utlwahale. ezweni likamoya Lehodimo. zonke ozoyicela Tsohle tse makuphile tlo di kopa. inhliziyo Ha o phela pelo inhliziyo yakho pelo ya hao yonke into oyenzayo ntho nngwe le nngwe o e etsang funeka ukuthi uyibheke tshwanetse o e shebisise ukuthi ungabe nkabe uNkulunkulu iyamthokozisa yini modimo ya mo thabisa na futhi nabantu bakini le batho ba heno ngoba uma uphila emhlabeni ha o phela lefatsheng awuyiphileli wena ha o phele wena awuhambi wedwa ha o futhi tsamaya o le mongwe ekulaleli kwakho ha o robaleng hao. awulali wedwa ha o robale o le mongwe emsebenzini la ukhona mosebetsi mo o leng teng awuwedwa ha o mongwe kunabantu ho na le batho bakamoya ba moya njengoba ukhona kule ndawo ya ka o le teng mona ulethiwe o namhlanje tlisitswe kajeko zibuza umbuzo iputsise putsiso ulethe ubani o tlisitse ke mang abanye balethwe ziqalekiso abang ba tlansitse ke dibe eyibembethe tse di ba apereng belethwa zithunywa zabo Batlisa ke badimo ukuthi ba bona. bazogezwa kule Bona ndawo batlisa. iqalekiso zasemndenini dibe tsa lapeng yingakho kule ndawo that's why o le mona akuvumanga wena ha wa dumela wena inhliziyo yakho ivumile pelo ya hao e dumetse kodwa kungena isithunywa ithonga ho lakho kene badimo ba hao ake ngitshele e re ko o jwetse yikho ngithi uyahlupha wenyama nama wa tshweu uyahlupha wenkanuko kgane go wa ngoba tshweu abanye phakathi kwethu abang hare ha rona iy'nkanuko yisababambile
Hanyo di sa abanye inyama ba bangwe nama ibaholela e ba isa ekungcoleni Ekudisile. abanye bakhona kule ndawo Bakade mona. bashaye ngathi uJehova Ba etsa kare Jehova. akababoni Ha ba bone. ezenzweni zabo Ba mo di etsang tsa bona kanti ukhona o teng neyithunywa ikhona le badimo ba teng ungabe kade wafa mntana nka be gala o ile wa sa ungacaba ukuthi ngoba uphila kuhlakanipha kwa o ska nahana gore o phela ke o hlalefa ha ha ingoba gobane uthando ezweni likamoya o ratilwe lehodimong kuneyithunywa zakini go na le badimo ba heno ezikuvikelayo tse ba o ngoba tshireletsang. kunezinto Ho na le dintho okusamele uzenze tse tshwanetse o di emndenini etse lapeng. uthunyiwe kulo O mhlaba romile mo kumele ukwazi lefatsheng. lokho Tshwanetse o e tsebe. ulethiwe kulo mhlaba Kutlwisiso mo lefatsheng. kune-purpose Ho na le lebaka. kunenjongo Ho na le lebaka. olethela yona E o tliseditseng ezweni lona. lasemhlabeni Ya lefatsheng. kuneyithunywa Ho na le badimo. eyihlezi Ba phekwakho dutse godimo ga eyihamba hao. nawe Ba tsamaya le wena. ezikubhekile Tse o shebileng. ubusuku nemini Bosiu le motshehare. abantu abalifuni Batho iqiniso ba batle nnete. noma usemndenini Na o le lapeng. ma ukhuluma iqiniso Ha o bua nnete. awuthanda umndeni Ha o rate ke lapa sengathi ungaye emsamo o ka re ka ya altareng uyoshisa impepho o tjhesang pepa ube kunabantu obazondayo nobahlebayo go be le batho ba e leng gore ba uyabona hloa le uma ba- ngabe ushisa impepho ha o tjhesang pepa egcekeni likayihlo lapeng la ntate kunabantu go na le obazondayo batho ba o ba hloileng unenkinga o na le bothata ngeke iphumelele leyo nto o ka oyenzayo se iphumelele ntho ma eo o e wenza etsang. itiye Ha ekhaya o etsa tee hae kumele inhliziyo yakho pelo ya hao ungabi isihlebi o ska ba mosebi isihlebi sisinengiso mosebi ke sebi ngisho enkonzweni le phakathi teng kerekeng ma ngabe uyisihlebi ha o le mosebi abanisa abantu Lwanisa batho. nasemndenini le lapeng ake ngikutshele e re ko o jwetse khona into ongayazi go na le ntho o sa e tsebeng khona abantu abayofike baboshwe ngale go na le batho ba tlo fitlha beboshele ba o ukuthi tshwara- baxabanisa imindeni yabo ba ile o tshwarela gore ba ile ba lwantsha lapa la bona kunabantu abakhona go na la le batho ba ba leng teng abaxabanisa imindeni ba lwantshang malapa bayathandaza ba rapela ngisho emasontweni le kerekeng bayathandaza Ba rapela. kodwa ngaphakathi ka enhliziyweni magare dipelong bangabaxabanisi ke balwantshi kunabantu abangazwani go na le batho ba sa utlwaneng ngenxa yabaxabanisi Ka ba- ba- kunemizi Ho eyahlukana na le mizi e kgaohaneng. amadoda ashiya amakhosikazi Basa- banna ba siile ngenxa yokuthi basadi. sewuhambile wena Ka re ka nako o wayothi ratang uyajola umfazi Wa rata ungazange mosadi. umbone O se ke o mmone. waxabanisa ke o lwantsha unecala o na le molato abanye baye emakhaya ba bang ba ya baze mahaeng babuye Ba kgutle. bengazange bangene endlini Ba senke ba kene abanye ntlong. balibala ba utshwala bang ba ya kene ke bojwala bafika bedakiwe Bafihla emakhaya batahilwe baze bahambe mahaeng. bedakiwe futhi tsamaya ba tahilwe hape bakhohlwe ukuthi ba lebale gore lo msebenzi unikezwe ubani mosebetsi o file ke mang igceke lakini lihlezi obani lehae la ga o dutse njengoba mang? ukhona kule ndawo yaka o le teng mona umuzi wakini usele motho wa heno uthi wena usele wodwa wena o re setso le Ake moo ngikutshele. e re ko o jwetse noma ngabe ukhile le ga ka khile umuzi wakini awusele wodwa motho wa hena wa sala o le njengoba moo. ula yaka o le mona kunengelosi yasenqabeni Khona lengelo elilapha kuneyithunywa emabele. zakini Khona le badimo ingelosi ba yasenqabeni Lengelo elilapha- iyahamba Iyathanda. iye lapho obuya khona ekhaya Yenza inkomo. iyalwa nezitho zakho Iyalwa nina. iyoqasha abathathu sebesa moya Sebenza moya ma ungahlukana ga o ka kgaogana nendlela le zobumnyama ditsela tse deso uzoyizwa o ingelosi tlo utlwa lengelong ngisemzimbeni wakho le mmeleng wa gago izokubamba ingelosi tlo tshwara lengelong ngisho ekulaleni go kwakho robaleng ga gago emaphusheni wakho Ditorong tsa hao. azovuleka amaphupho Zizovuleka ngoba ditoro. sewuhlukane namanyala Sewuhlukane le awuhambi ulala Awutsamaya onke ulala. amashidi Ishidi zonke. umzimba wakho Mmele wa hao. awubanjwabanjwe noma ubani Awutsawa ke ngoba baba. umzimba wakho Ubane mmele wa hao. uneyithunywa Ubane badimo. okumele zikuvakashele sebenza moya sebenza moya oh kukhona abalizwayo lelizwi go na le ba ba utlwa ubusuku nemini Ubusuku le motshehare. njalo ngamasunday Ka disontaha njalo tsohle. ngolwezine Ka Labone. kodwa namanje le jwale nyama nama nyama nama nyama nama kuze kufumuzi wakini o tlo shwa motho wa heno kufa umsamo wakini Kushwa altare ya heno. ulahlekelwe o zinhlanga latlhele ke ngenxa mahlono ka yenyama lebaka la nama
emakhaya la sivela khona thina basehla ngoDisemba siyofaka lela mamela mona izomntana hluleka uzamile ukuhlanganisa umndeni ulikile ukophanisa hluleka uzamile ucela uxolo hluleka uzamile uma uzamile uNkulunkulu uyakubona nezithunywa zakini ziyakubona ziyokwemukela ngosuku lokugcina awushayi inhlambe kakhulu bese yakiniza halalisa ake ngitshele erekozwe ngiyakuncenga kuyawukopa usungazi ufumuzi kayihlo muswanza te ukashona hayi ukuthi inhlanhla unayo hayi uri lehlono inhlanhla ikhona kodwa iproblem ekhona uthatha baba lethe indlela zakho sela tsaha zikusapho wena duyisakai uhamba phi utsamakai uhlala nobani udula leboma enzulwini zobusuku busiu how wenzani wena wetsa ngoba ekulaleni kwakho horobaleng haha lalana ngitshele mamelankele ithi inkosi yamaNazaretha mama Nazareth esihlabelelweni uhlabelo ngoba uJehova Ngoba uJehova uyabahambela uyabasamela. abantu bakhe Batho bakhe. ekulaleni kwabo Horobaleng ubayiphatha kahle indlu Sera hantle. olala kuyo Horobaleng kuyo. ukuze uJehova wakho uJehova angacasuki Asikakwazi. ukuza kuwe Utla hoye. ngephupho Ketoro abanye ngabe kade babusiswa babanke bekhala abafuna ukuhlukana namanyala abantu khona le debi inyama ibabambile nama ibathwe athi amathongo efuna ukukhuluma ebusuku badima babatlo bua busiu babebelele emanyaleni baro besidibe bebhukude emanyaleni Batsamadile. nangemzimba yabo Kamebele yabo. base baye emsamo yokhokho babo benuka amanyala Bangikhadile. abanye phakathi kwenu Abangiharihalo. banabafazi emakhaya basadi mahayeng hey khuluma baba bua ntate namhlanje khuluma kasheko bua ulanda umfazi eNatali o ratile mosadi uzomfaka emashidini Uzomkenya la leshidini. ulalisa khona ifebe zakho o mo batsa difebe tsa hao abuye unkosikazi azolala la kulala khona a tlo robala mo o robala isikhebeleshe keberesh besinjani le ntombazane la ulalisa khona umfazi ombeke ekhaya oyilondolozile bese uzomfaka emashidini la kulala khona intombi zakho intombi zakho uyazazi na ukuthi zinjani wa tseba re ba jwang kwesisikhathi ka nako yeng inhlanhla lehlono ivalwa yithi kwala ke rona yithina esivala amathongo ke rona re kwala badimo ukuthi angakhulumi phakathi gore ba kwethu ska bua hare hao ngenxa ka yamanyala lebaka la dibe esiwenzayo usungazi Sere ufumuzi kayihlo motho wa ntate wa ngenxa shona yamantombazane ka lebaka la ukuthi basadi kunemali go na ephumayo le tšhelete e tshwang ayisayi unkosikazi Ayisayi unomuntu unkosikazi. ohlezi naye Una le motho okusamele olithileyo. umlobole Otshwanetse uney'ngane Una ngaphandle le bana- awuyihlawulile kwayingane Awulukisetse kodwa bana ba- unemali o na wena le tšhelete wena olala ngayo o robalang ka othenga yona ngayo mahosha o rekang bo magosha ka umuntu yona uyahosha engekho emgwaqeni motho wa gosha le a se le tseleng ungisoka uyahosha umuntu wa engekho gosha emgwaqeni motho a se tseleng kukhona abantu besifazane Kukhona le batho ba abanamadoda awu-3 Bana le bana abekho ba bana- emgwaqeni ga ba yo tseleng bayafana nomahosha ke bo magosha ngoba unamadoda ngoba efuna imali Bona le ba- ngoba batla efuna tjhelete. imali ey'mpahla Batla tjhelete ngoba ya efuna bana. amafoni adurayo Batla difouno tse ngoba di turang. efuna yini ama-khwili o batla di-high heel amakwayikwayi adurayo batla dikwaikwai tse di turang ugibela amakwayikwayi amanyala go namela dikwaikwai tsa dibe uzafika ekhaya ephethe amagrosa Ufika ayodlisa ephethe abantu amagrosa. ekhaya amanyala Ayotshisa umzimba abathini wakhe ka mmele wa hae base badla abantu Badla bathi ba- abantu sasutha basutha Babo. umzimba Bahurile kadadewabo wa ausi wa bona. udadewabo Ausi wa bona. udadewabo Ausi wa bona. udadewabo Ausi wa bona. uyahosha Uyahosha. kodwa kakahoshe emgwaqeni Akahoshe tseleng. unamadoda o na amabili le banna ba babedi akangikhulume kanje e re ke buetse
uyabona uma unamadoda awu2 Ha ona le banna ba babedi. unenkinga O na le bothata. uyinkinga Ubothata. Bothata. okunye kwenziwa yiwona amadoda abanye baze babe namadoda awu2 ngoba lesi sinikiniki sendoda asimthengeli umfazi asimuphi nemali Amofile tšhelete. sikhuluma iqiniso ikhona inikiniki Harwe need. sikhona isinikiniki sendoda Hona le motho ona monna. sinikiniki sendoda Monna ona sa siama. esihlala nomuntu singacabanga ngisho ukuthi siyovela ekhaya Asa nahane lo tlhaela haye. asihlawuli ngisho izingane A isinikiniki lokisetse le sinayo bana. imali O na le tšhelete. yayikhebele nje E dikeberesh. sanibonani Dumela. zonke inikinika ayiphakamisa izandla Bohle ba sa siama mphamisa matsoho. sanibonani Dumela. sanibonani Dumela. wathi ngisize baba 2 centered. ngisize baba 2 centered. ngisize baba 2 centered. lalani bakwethu Mamela batho beso. izibusiso yikhona Mahlono lwate. izibusiso yikhona Mahlono lwate. unginikezile ubaba Urfile ukuthi ntsha. ngikubusise Urukohlona lofasa. ungenzile ubaba Ungenzile ukuthi tata. ngikubusise mntanami Ukushona nawe lomfana. uhambe uyobusisa umndeni wakhe ekhaya Ukushona uhambe lomfana. uyovusa umndeni wakhe ekhaya Ukushona uhambe lomfana. uyovusa umsamo wakhe ekhaya Haye. uthi yaba baba Tata. mama out lapho umbhobho Me. Yebo baba. mina awungazi Na hangithi. Ngikubona nje TV. awukazi ungibone nje straight Singumfo. 99 Ah. futhi akwazi ukukhuluma nami Asingobuyile nina. mama Me. ngingumprofeti Ke mo prophet. Yebo baba. mama Me. uthi mama awukazi uthethe nami Asingobuyile. uyaqala namhlanje Ke simula kajeko. ukuza la Ho tla mona. ungazi ku-television O tseba television e. Television. uthi umoya kababa mama Umoya angibheke ntate. endaweni okuthiwa kuse-Driefontein uyazi kanjani O tseba jwang Ula pele ka ngihlala Driefontein. khona. thank you Ke a leboha. uhlala khona O dula teng. eDriefontein O Driefontein. utshelwa yima ngithi O jwetsa ke nge-Driefontein nna ke. Yebo. awukazi ungitshele nge-Driefontein O jwetsa ka Driefontein. Aza. sebenza moya Sebetsa moya. ngihamba nge-Driefontein Ke a tsamaya ke ya Driefontein. ngihamba nge-Driefontein Ke ya Driefontein. manje not tomorrow Ha ne jwang. khona into ekumele ngiyenze Ho na le ntho tse eDriefontein ke etse. ngihamba nge-Driefontein Ke ya manje Driefontein ha ne jwale. bazawungazi ukuthi ngubani Ba tlo ntseba re ke nna bazawungazi ukuthi Ba ngumprofeti ntse ba hore ke nna mo bazangazi ukuthi khona abangezukulala Hona le namhlanje ba ka se robaleng ka khona sheko. abangezukulala namhlanje Bathe hayi sebenza moya Sebenza moya. sebenza moya Sebenza moya. sebenza moya sebenza moya khona abangezukulala namhlanje Bateng ba ka se robaleng ka sheko. sikhathela abathakathi Re kgathetse ke baloi. umuntu akusukele nje ungazi ukuthi Umuntu akusukela wenzeni usa- avela akusukele ngisho Ha ngey'ngane o tshwenyele zakho ka bana ba hao. Abangalali mprofeti, abangalali. ngibambe inkemba Ke njengamanje tshwara le ruma ne jwale. ngiyithumela laphaya Ke romela angifuni tempo. ukugagula abantu la Ha ke ngiyibona batla bontsha batho. angithunyelwanga lokho Ha la ka romela ntho eo. ngithumela inkemba Ke njengamanje romela ruma ne jwale. eDriefontein Ke Driefontein. kulaya muzi Ho motse ole. ngiyagwaza ngekemba ngiyagwaza ngekemba ngiyagwaza ngekemba ngiyagwaza ngekemba Hlaba ka lerumo. ngithi baba Ke back to retsana. the sender Hayi bole morao. back to the sender Hayi bole morao. back to the sender Hayi bole morao. yebo mntanami Eya ngwana. Ngithanda ukubingelela wonke umuntu ongaphakathi. Ngiphuma enkandla ngiyafunda ematholi ngifunda umatric. Uma uke wangiletha la last year bengetha grade 11. Mangetha benginokugula esikoleni mangigula ngiwe kube ngathi ngibona umfundi esikole ogqoka uniform. Mangigqoka uniform mabethi bangisiza bangithandazela kube ngathi uyahleka maqede ahambe. Bangihambisa komunye ubaba ohlala ngakhona ekhaya. Wafika wathi ubaba nginosathanism
umama aqhubeka ngakhulu uma wabona ukuthi kumele angilethela ngoba kwathi ngolunye usuku mangiphinda ngigula futhi kube ngathi nginukelwa igazi ngagcina ngilimaza nala engalweni. Uma wangiletha lapha enqabeni afika uDr X angithandazela ngathola usizo. Ngathi uma sengithengela ivimba moya lengilifakile ubaba uXaba wasengifaka nentambo. Ngithanda ukubonga ukuthi wazile ukuthi angisize. Akubusise uNkulunkulu mntana. Hlala lofatsa modimo. Come. Ngithe lokhu sengithola ama report. Bengiphase kahle ngaze ngathola nesitifiketi. Mpaka lokho bekulesithathu last week besihle nje eklasini ngekho thisha amahleli besalala neingane silalela eklasini. Ngithe mangithi ngiyaphaphama sengokomunye umuzi mabesho sengiphinde ngawo bazi bangise ekliniki odokotela bafika bathi nginama fit bangijova. Uma uke wathi angiphinde ngiphindele lana ngoba thengo lesine kube ngathi kunento ehlele emahlombe ami. Ngqilazekile ukuthi negazi lami langishiya ngangakwazi nokuze esikoleni. Ngiphila futhi nangolesihlanu ongolesine ngakwazi ukubhala ngoba kwakubhala esikoleni. Ngakwazi ukubhala i-trial economics. Ngolesihlanu ngaphinde ngahamba futhi ngaya esikoleni ngaphinde ngakwazi ukuthi ngibhale iLO kodwa lokusuke ngagula ingalo yami ibhlungu kube ngathi ayifuni ukusebenza. Ngicela ukuthi ubaba uXaba angithandazise khona ngizokwazi ukuthi ngibhale. Izitha ayiphumlile. Diraha diyaphumula. Ungayeki ukuza. Usikatlohela hohle. Ngoba izitha ayiphumlile ngawo. Ngobani diraha diyaphumula kawo. Zisakhafula namanje. Uyabona ukuthi kwaphila bayabuyisa back. Bakhutlisetsa morao. Uphaphama isekomunye umuzi yamuzi. Phaphama le motse ngomo. Yini imthwebulo le? Ke mothebolo yeo. Janam. Usasemncane. Usalemncane. Stand up. Emela. Umncane. Umunyane. Samela ufunde. Tshwanetse o ithute. Zulu eliphezulu. Lehodimo le lehodimo. Amanye amazulu eduma phansi. Amang mahodimo atumela fatshe. Domani yadumisa. Tumatumiso etumileng dinaheng. uNkulunkulu wamakhosi akethu ohlala. Modimo wa dikgosi. Zulu lemfehlakalo. Lehodimo la phihlo. Lo mntwana Ngwanona. Mntana mphakamisa izandla phezulu bese uyambheka. Phakamisa matsaudimo bonshebe. La imala. Emamona. Nalapho ungibheke izandla iphakathi phezulu. Bheka mina emehlweni. Shebana mahlo. Back to the sender. Hayibola morao. Umkati. Yes. Sebenza bona. Sebetsa mo. Hey! Sebenza bona. Bayakabana. Bayasasuluyi. Ndifuna ukumshaya stroke. Awusiye stroke. Uhlangothi lami liyafa njengamanje. Uhlangothi lami. Uhlangothi lami liyayibamba lento. Liyayibamba lento. It's a stroke. It's a stroke. Indlela yami isebenzi. Insebenzo yami isebenzi. Sebenza boss.
manje Hanishwale. ayiphuma lento Haitsontwena. ayiphohle lento Haitsontwena. thola awumiya kanjani thola snake is a snake Kino. inyoka nathi inyakazi inyoka nathi inyakazi Keo no. nathi umoya wenyoka Moya no. nathi unyakazi Keo sama. nathi unyakazi Keo sama. uyanyakaza ngengane Keo sama unganona. it's a snake Kino. it's a snake Kino. it's a snake Kino. iyasha njengamanzi Yachana jwale. ingelosi yami Lingelo ila. iyasebenza komntana Iyasebenza. back to the sender Hayibola mrawo. mayibuyela emuva Hayibola mrawo. iyaphuma lenyoka Yasono hayo. iyaphuma lenyoka Yasono nathoka hayo. nyoyi nathoka nyoyi Keo mauto. nathoka nyoyi Keo mauto. nathi inyakazi Keo mauto. nathi inyakazi Keo sama. nathi inyakazi Keo sama. iyaphuma lento Yatswa. iyaphuma lento Yatswa. iyaphuma esandleni Yatswa. iyaphuma esandleni Yatswa mauto. moya we-stroke Moya no no. moya we-stroke Moya stroke. moya we-stroke Moya stroke. moya wohlangothi Moya shakore. makaphiliswe esandleni Philisa matso. makaphilise lo mntana Philisa ngwanona. masibuyele emuva Hayibola mrawo. ingelosi yasenqabeni Lingelo ila nqabe. mayisebenze Ayisebenze. mayisebenze natho kuyaphuma natho kuyaphuma natho kuyaphuma natho kuyaphuma natho kuyaphuma natho kuyaphuma Keo yatswa. esandleni nathi esandleni Keo matso. yazonyaka esandla natho kuyaphuma Yatswa. natho kuyaphuma Yatswa. natho kuyaphuma Yatswa. iyaphuma Yatswa. iyaphuma Yatswa. moya we-snake Moya no. moya we-snake Moya no. moya we-snake moya we-snake Moya no. moya we-snake Moya no. moya we-snake Moya no. iyasha Yacha. iyasha Yacha. iyasha Yacha. iyasha Yacha. iyasha Yacha. iyasha Yacha. 1 Nwe. 2 Pedi. 3 Tharo. 4 5 Hlano. 6 Tshela. 7 Supa. 8 Robedi. 9 Robong. 10 Some. Imisebenzi yabonakala awu imisebenzi yabonakala imisebenzi yabonakala awu imisebenzi yabona awushayiseza phezulu awushayiseza ulinisela awushayiseza phezulu awumimisaliswe Bona fatshe modimo. isandla usizwa sinjani manje Letsoho utlwalele jwang. Sesingcono. thank you Ke a leboha. izwani ma-afrika Utlwa ma-Afrika. akunqeni niyambona umntanami na Lamona ngwanaka ke yona. ngimthanda kabi woza kimi Etla honna. woza kimi Etla honna. angithi uyambona nangu umntanami uyambona Ke yona ngwanaka. uyambona muhle kanjani Mona motle jwang. angithi uyamkhumula efika La mo hopola fihla. wala phambili A wa mona mo pele. ekhashasa A wela fatshe. wahamba naye eyoyifunela usizo O ile wa eThekwini tsamaya ipatlela thuso Durban. engasalali ebusuku A sa robale bosigo. wahamba eyofuna usizo A tsamaya ilo batla thuso. wala lo bala ekhaya mntanami O laetse ke ubani mamoha. wakulayela Ke ma o laetseng mona. La ekhaya baba ngangine-restaurant ngapha ngase Fine Town. Oh. Nginama-customer amaningi manje ngumuntu othanda kakhulu abantu. oh Abantu bebangithanda kakhulu abantu. Kwase kufika omunye nje usisi. Ngahlahle baba vele wangivusa ekufeni ngoba ukuqala kwalento ukuqala kwayo. Umntanami lo wentombazana wakwathi ukhathi anyanisi umese wamgwaza. Lo mese wamgwaza wangena esandleni kodwa bekakhatha. Emva kwaloko kwaba negazi eliningi endlini ngokukhatha nje anyanisi. Ayi ngasola ngathi khani kwenzakalani la? Hayi nganganaka ngathi hayi mhlamba izinto ngachubeka nomsebenzi wami ngasebenza kwase kuqala khona ngacala ukukhwehlela ngagula ayi bose ngiyabodokotela abadokotela bangakuzi kungilapha kusuka ke lapho ke baba endlini kwagcwala amaphela bathe ngiyabulala lamaphela mangiwabulala bewangiluma nasebusuku mangile hayi amaphela kanjani lawo mangithi ngiyogeza ebathroom baba kufika ezinye impukane engakazi ngazibona ezinkulu ezimhlophe impukane lezi njani thatha idumo enye yangibamba yangiluma impukane yakho hayi nginganaki qhubeka isikhathi
kwathi emva kwenyanga ezu6 kwaqala kwenzeka izinto engingazazi endlini. Ubaba sendlini athi hayi kunezinto engizibonayo engazi-understand. Umntwana lo mncane lo umhlophe athi kimi hayi mama ngibona inyoka ebusuku. Ngathi hayi wena ungasayibukela iTV ngoba ubona izinto ezingekho right. Kanti ingqondo yami ayikho, angicabangi vele ukuthi ngabe kunesilwane esikini. Kuthe khamba lapho baba ngalala ngangasavuka. Ngavuka ngishawe istroke, ubuso bami babuye ngapha. Ngakwazi ukukhuluma, ngabona emehlweni. Wahamba ubaba kami ngoba yena umuntu onenhliziyo yokubekezela. Wangihanjiswa kubantu, ngahanjiswa kubantu. Waya kumunye umprofeti eSoweto. Umprofeti loya wathi mangihambisa kuye ngalwa nalo mprofeti. Wangani mangimbona ngibona ngathi uyinyoka yena ngokwakhe. Ngalwa naye lo mprofeti. Umprofeti lo wakwatwa wathi wena ubungakwazi ukukhuluma ungaboni, namhlanje unenyoka wena. Ngathi mina wena uwinyoka. Hayi ubaba wakwami angasangiyisa. Ngathi ngilele ebusuku. Ngabona wena babucaba. Futhi ngangingalalanga kwakungesile iphupha ngavele ngangingalali. Ngangihamba ngiyojova nama injection. Kuno doctor wayengihlaba ama drugs. Njalo ngeviki bengihlaba ama drugs ngoba amaphilisi bewawiki kakhulu. Bewangakwazi ukungenza umqondo wami ukuthi ulale. Bewawiki ngihlatshwa ama injection ngiphinde ngiphuze namaphilisi ukuze ngilale. Hayi ngithi mina usisi lo ke wangitshela ngoba bengimbona ebusuku. Hayi abantu laba ngisabethembi mina ngiyindawo. Hey baba. Ebusuku ngithi mangilele izwe kunento eguduza ihamba phezulu kwamenhloko kubhuze ngithuma izingubo ngibheke ngaphansi kombhede akunalutho mos. Ngelinye ilanga ngaze ngathula umbhede ngawumisa asala lapha kwafana. Ngithi ngihlele ekamerweni ekitchen kunomuntu. Hambe ngiye ekitchen. Kunomuntu mbeka la. Akunamuntu. Baba into le ibingidla igazi bithi mase iceda ukungidla. Ngikube ngibathi ngishawa istroke kanti isimunye igazi liphelile emzimbeni. Ibingidla njalo benginganginiki nesikhathi. Endlini nje bengiyizwa ihamba la enyaweni ibisi ingenza kanje ngizwe kunomoya ongibathayo. Mangizwa kunomoya ongibathayo ngibese ngibeka umzimba phansi oba ngiyazi ukuthi seyiyadla igazi kodwa bengingayiboni ngamehlo. Kodwa yona bengizwa ukuthi kunento enginayo. Bengidla baba into leya. Sometimes ubaba sendlini akaphumile. Kube nento engenza ukuthi ngizumeke. Kube ngathi silele sobabili. Ubaba sendlini kanti ngoba bengithwambile. Ubuye njani manje? Vele ngizwa ukuthi ukhona engubeni silele sobabili. Kanti akusiye. Manguloko kuhamba lento, mangivula amehlo. Mase kusemini u10 nasemini baba into le beyibuya ilale nami emini. Kube ngathi ubaba kwami kanti akusiye. Ngingaboni ukuthi inyoka ngisitshela ukuthi imimoya engayi-understand. Kwathi lapho isifuna ukungibulala khona. Wena waza ngamandla kimi emaphusheni weza ngamandla. Ngabe sengiya ku Facebook ngathi no, mathe ngiye ku Facebook. Ngafonela ekhaya kweza usisi wami uye wabuya nami la sasibuye ngeUber safuna kuUber ngathola ngathi nangu ubaba ucaba lengiboniswa yena maphusheni ukuthi uyu umuntu oyongisiza. Ngabuya ke ngeza la ekhaya. Bese ngigulile futhi baba kube baba angazi ukuthi ngingathini. Ukube awuzange ufike kimi ngephupho ngingakwazi. Vele ngabe nabantwana bami nababasekho ngoba lesi silwane besodla ngamunye emndenini. Ngoba vele besesivele sihlabile umntanami lo wokuqala wentombazana. Kusho ukuthi bekuwumhlabelo wayo ukuthi kumele nginikele ngaye lo mntwana kule inyoka ngoba mina ngangingazi ukuthi ngoba ngahamba ngaye eThekwini ngakhipha 30,000 cash. Nganika ubaba loya. Baba loya nawathi kimi unendlu eseqelene egcwele imbenge ezinkulu kanje. Wathi mangihambe ngiyofaka ama5 rand awu2. Ngikhulume yonke into engiyifunayo. Ngathi mangingena kule yandawo ngezwe ngathi kunento engishwile eswini ngamemeza ngakhala. Ubaba loyana wangibiza ngizokubulala wena. Wayimemeze ku-altar yami. Utshela abantu memeze la ngizokubulala wena. Ngase ngishaya uvalo baba sengivevezela ngingazi ukuthi ngizenza njani. Imali ngabe sengimnikile yona imali. Ngihamba nayo baba kwami. Kwabe into yakhona yenzeka la kanjalo.
Ofike waphila la ekhaya. ngafika Waphela baba Mohai. ungivuse ekufeni bafuthi angazi nokuthi ngizothini baba ungivuse ekufeni vele ungivuse ekufeni baba ungivusile ekufeni Ngiyakhumbula uwala phansi Ya, ngithandazela hopola abantu. mola ke rapella batho. ungibuyise ekufeni bese ngifile mina vele baba nomama bese ka vele wayefuna bomazingcwabisana ukuthi vele ngizovele ngiwe ngikuphele ngami ngoba bese kakhathele naye vele bese ngifile mina baba ungivuse ekufeni Siyabonga. Relevant. Ngoba umbona nje akapheli Ya namhlanje. komona ha fele kanje. Wenza yonke into Etsa eziwa la ekhaya. tshongole ngwe etso Mohai. Ake uyishayile ihlomo Shaba bakhona. matsoho ba out. Stand up mntanami Ya mangena. ba ka maoto. Akubusise uNkulunkulu. Modimo o hlono fatshe. Akubusise O uNkulunkulu. hlono fatshe modimo. Inkosi be nawe. Modimo be le wena. Inkosi igcine njalo. Modimo a o tshwara ka mehla jwang. Akubusise O uNkulunkulu. hlono fatshe modimo. Nawe akubusise Le wena uNkulunkulu. modimo o hlono fatshe. Inkosi ibusise. Modimo o hlono fatshe. Yantoni Eng evala impilo yakho. ekotse mo phela ba. Bakuvuleke. Hayibule. Impumelelo. Phumelelo. Ithonga lakho Badimo ba hao. malikhanye phekwakho. Abakhanye hodima hao. Inhlanhla yakho Ihlono la mayingene hao. phekwakho. Ayingene hodima hao. Impumelelo Phumelelo. mayingene phekwakho. Ngiyakubusa namhlanje. Ngiyawuhlola Sanibonani Maqhawe okhulumayo lethukuthula wangobese enquthu. Empeleni Maqhawe izinto zami beyibheda kakhulu ngangisebenza ikhampani airport eyihlathi ye-security yase ngaba nenhlahla kwaba khona ama interview ngase ngiqashwa e-airport ngqo. Empeleni ngibonga umsebenzi ngiphinde ngibonge nenhlahla yemali. Ngibe nenhlahla bengikweleda abantu izikweletu ngisengisaba nokuyochama sengisaba nokuya emsebenzini ngikweleda abantu 25,000 ngavele ngawina wona ngqo lo 25,000 ngidlale nge1 rand ngithi ngiyabonga wengelosi kaMprofeti. Sanibona Maqhawe. Igama lami ngumTehlupha wakadlamini emsinga emagcunwini. Ngizobonga umsebenzi engiwuthole ngolwesithathu we-security bengingasebenzi sengiyasebenza ke manje ngiyabonga kakhulu ngidosini ngapha uMprofeti uXaba ngiyabonga kakhulu.